impilo yomuntu icontrolwa umsamo. Ziyakhala ke manje. Ngingizwa abantu mina bethi bayabonga ehlozini babonga umsebenzi. Listen properly. Ma wenze uthola itoho. Ungahlabi uthi ubonga itoho. What do you mean by that? Umsebenzi awubonga. Ngifuna ukuthi asike siye ukudidisana bakwethu. Uma ngabe ufisa ukwenza umsebenzi mhlawumbe uhlaba isilwane wenza umcimbi for abantu abadala kuye kufuneka ngathi ungaqala uphahle kuqala ulinde kube khona izinkulumo ezivelayo ezema responses yalento ofisa ukuyenza. Indlela okhule ngayo qhubeka ngizokusho lo ngoba angisabi mina ukubekuya ngami umuntu onsundu ngabe akawenza umsebenzi wabantu abadala. Hayike ididi ke nje lelo. Uma ungakazi ulale ngendlala, you will never understand what poverty is. It's a good thing kwenza umsebenzi. Kodwa futhi kuyingozi. Wenza umsebenzi ujabulisa abantu abadala. Uthola ukuthi lo msebenzi owenzile uwenze phezukomsamo ongahlambulukile. Umsindo nje nokungcola kwasekhaya kuyawuphazamisa umsebenzi othi wenzela abantu abadala. Ayikho into ebaluleke ukwedlula inhlambuluko phakathi kwegceke. lezi zinto kumele sizazi ngisho nalento yomsamo yethu esesiyenza. Akekho umuntu ongenadlozi nalo liphikayo othi akanalo unalo. Lalelani ngeke uthi ufuna ukuba serious ngempilo bese ulala njalo. Idlozi liyafika ebusuku ubhizi ngokocansi. Khona umuntu wesilisa oganiwe ongenawo umfazi. Aza kanti lesisithunywa masifika kuwena blood full sivele sifike eksini. Sivele sifike emhlasimbe sekuvusa sesivuka mntana mvuka ngikhuphule ngiphansi inkosi ami ngikhuphule ngiyaphezulu ezitezi. Indaba nina niphethwe yini bani? Anye bathwasa bangaqedi bayeke bahambe bayoni khuphula ithunywa aqale ethunyweni zimxake lezothunywa ngoba ziyaxakana blood full. Ivale mfana ngisazoninyisa mina. Alentsibe lenhlala masepa.